Mfana lo uhamba lemphakathini efake ingubo zodokotela. Azi kahle ukuthi esikoleni akangeni. Wazangikhumbuza baba, ngiyaphuthuma njengamanje. Ngiyahamba ngiya kuMama uGunu. Ngiyofike ngimtshela ukuthi alahle wonke lamaphilisi abhalelwe lo mfana. Oh, usho ukuthi leli demon leli belizohamba lemphakathini litshela abantu ukuthi abathathe le mithi baphuze le mithi. Azi kahle ukuthi ayikho yonke leyo nto. Abantu bangaze bafe ngenxa yakhe. Baba angiphiki. Mama ngempela baba kodwa kusole demon. Kusiyena umfana okhohlakele. Kanti ngineza uMangoni ngibona ku-internet mama. Awumuzi uthini? Awumuzi ukuthi ubhede uthini? Wena mfana umosha imali yethu wena. Mawuqeda lapho. Uhlala la uzongisanganeza ungitshela ukuthi wena udokotela wenze njani? Utafuza abafana? Hayi into ayifunayo kuyeThekwini. Ayikubangani bakhe labaphuza utshwala abangafunda abangasebenza abahlala bedebisa amabhloko bevikisa ama-under. Wena danki wena.